Ke umsakazo ocaphulesive likhona FM ungabingelela ke umlaleli ekhaya. Asibonge kakhulu malumane, asibingeleleke kumlaleli welicapulesive ngaleso sikhathi. Kubo bonke abantu abavulile siyabingelela kakhulu bese siphinde sibingelela nakuwena. Ngibonge kakhulu mina kethu ngisambe ukuthi nje weekend yakho kube nje iweekend lehle ngoba ngiyakuva ukuthi ke usemandleni ke namhlanje ngoba nje kungumvulo kanti ke lokho ngilo lesikudingako kuze ukuthi nawe wena usemandleni utangimotivate noba ke utangikhuthaza kusho kona ukuthi ke ilanga lami litawuba lihle nje kakhulu. Kepha ke namhla ngiyabona lana uthu sikhuluma ngekuthi it's only a defeated Goliath. Kumane nje kuNgoliath lohluliwe. Kuleli viki sizobe sikhuluma ngoGoliath owanqotshwa. Sizokhuluma nomlaleli namhlanje kuleli viki. Sizotshela umlaleli ngoGoliath owanqotshwa. I know ukuthi abantu abaningi when sikhuluma ngoGoliath bakhumbula uGoliath owanqotshwa uDavide. uDavide mhla enqoba uGoliath wayenqoba indoda yayisatshwa yibo bonke abantu ngaleso sikhathi. Kuthiwa even amasotsha wayehlala alwa nayo ngaso sonke isikhathi. Bathi kwavela umfana omncane wazonqoba uGoliath. Kunamagama awasho because sihlaziya indaba ka-defeated Goliath. Uthi mabenzimba makatshena inkosi yangaleso sikhathi. Uthi mabathi wena umncane ungumfana awukwazi ukuthi ungazokulwa nalo muntu. Lo muntu kudala esihlula kudala elwa izinto wena umncane kakhulu kunento ayishoyo. Uthi mina ngiye ngathi nganqoba ibhele. Nganqoba ibhubesi. Ngaphuma emlomeni webhubesi. Ngaphuma emlomeni webhele. Namhlanje uma ngabe kuthiwa kunoGoliath phambi kwami, uma uNkulunkulu akwazi ukungikhipha emlomeni wamabhubesi, namhlanje ngingakwazi ukuphuma ezandleni zikaGoliath. So sizothi ke namhlanje noma sizothi kuleli viki it's only a defeated Goliath. Into yokuqala Carol engifuna ukuthi siyibheke. Why sikhuluma nge-defeated Goliath? uSathane uthema ngabe exoshwa ezulwini. Wazosebenza nganayo indlela. Wathatha izinto ezingekho wazenza zaba khona. Yabona sathi umhla sibheka ngamehlo ethu sabona kume uGoliath owayesatshwa ama-Israel noma owayesatshwa from back eBhayibhelini, kanti uthathe imimoya engekho kodwa wayenza ukuthi yaba khona. Sizothi namhlanje kuleli viki uma sithi it's only a defeated Goliath, sizothi uChrist wehla emhlabeni wavela thina sanqoba. Mawufunda iBhayibheli kwabafunda amaBhayibheli Carol bayongifakazela bathi thina sinqobe singakaqali. Ngamanye amazwi Carol, izinto eziningi esibhekene nazo akuzona esibhekene nazo kodwa sibhekene nazo ngoba ziphambi kwethu ngamehlo ethu kunezinto esizibona zingaphambi kwethu, only to find ukuthi izinto ezanqotshwa. Ijeni engisazoyithatha, ijeni engihamba kuyo, ijeni enganqotshelwa yona. If only I could understand ukuthi it's only a defeated Goliath. No Goliath engibhekene naye noma asenze kanje. Uma ngabe sikhuluma ngoGoliath sizokhuluma nesimo umlaleli abhekene naso, isimo sokuthi sekusele kancane nokuthi angathatha ithawula eliphonse ngokuthi makabheka isimo sakhe athi isimo lesi engeke ngize ngikwazi ukusinqoba, isimo lesi esingaphezulu kwamandla ami, isimo lesi engithi mangabe ngiphila ngaphansi kwaso ngiyibone ukuthi akusekho akufanele ukuthi noma ayikho into engingayenza ukuze ngikwazi ukusinqoba. Ake sikhulume nomama onenhlanhla wasilalela namhlanje. I-problem yakhe i-1 Carol. Ushawe ukuthi mina ekhaya ngithe mangikhula ngafundiswa ngaphila indlela ehlukile kodwa namhlanje abantwana bami ngibathe ngiyababamba left and right and center bayangihlula. Ngibathe ngizama ukubamba umshado wami left and right and center ngibona ngathi uyangihlula. Zonke lezi zinto sengibonile ukuthi ziyangihlula. Sizothi ke Carol, do you understand now ukuthi it's only a defeated Goliath ngoba thina sinikezwe amandla? And then uma ngabe ufunda iBhayibheli kuSamuel bathi Carol bebathi mangabe lamasotsha lawa ekhona ngaleso sikhathi wayethi mawabheka uGoliath ngendlela ukuthi mabamchaza ukuthi kwakuyindoda enkulu, kwakuyindoda esabekayo, kuyindoda ende makuchaza kweBhayibheli. Ngaleyo ndlela kwakwenza ukuthi lamasosha angaleso sikhathi ayibone amancane
kunoGoliath owasuka khona avele ayikhobose wona. That's the problem sobe sikhuluma ngayo kule viki ukuthi ashawanga ile zinto esinazo. Esinye zeinkathi sifike sashawa ukuthi siyayicategorize kube neyinkinga esithi yinkinga enkulu neyinkinga ezincane, but sizothi do you understand ukuthi it's only a defeated Goliath? Ngoba uSathane usebenzise into engekho kodwa wayenza yaba khona. Sagcina sesaba uSathane, sakhohlwa ukusaba uNkulunkulu. Nagethu uyibekile uyathi kulapho ubona khona ukuthi ke inkinga ngalesinye isikhathi akusinkinga manje nje iyakutfusa ngoba yinze iletulu kepha ke kuthi wena umfishane akusho ukuthi ke ngeke wadlula kuyo babe. Angenze na umzekeliso Carol, sizayikhuluma kahle kuleli veki. Naso sonke isikhathi uma ngabe umuntu sekazophumelela empilweni, you know uSathane ukuthi ufike enzeni. uSathane unama trick amaningi. Uma senza umzekeliso omncane, nami umntwana oyintombazana ungena esikoleni ufunda isikole, uyothi mangabe sekambona uSathane mhlambe nangasathi ufuna ukuqeda isikolo ebese emenza emehlweni akhe kube noma abeke umntana phambi kwakhe ebone ngathi usunekhanda kanti uzonikezwa ingane yokuvimba la fanele afike khona. Yothi mhlase kanengane efike ehlale nengane naku concentrate ingane akhulisa ingane kanti bevinjwa la kaya khona. And then I man I think drop it down abantu bazofisa uma ngabe abantu basemshadweni, abantu bafuna ukungena emshadweni bafuna ukushada Carol. When bangena emshadweni kunento uSathane azofika yize noma asithi bangakangeni bafuna ukungena emshadweni. Kunento uSathane azofike ayenze ezoveza ububi bopartner wakho ngendlela yokuthi uthi you know umuntu onje mina ngingangena kanjani nomuntu onje emshadweni kanti imhlaba lahleka isibusiso sakho. uSathane wenza sure Carol ukuthi noma ke sowungenile emshadweni ufuna ukuthi ungangeni in the lane yangapha kaChrist, angaze akuvezela abantu abayokusiza ukuthi kube yibo abantu abakufaka emshadweni uthi wena wahamba waya kubani umshado wakho uqine namhlanje ngoba kunomuntu owakusiza. Akukho umuntu owakusiza Carol. It's only ukuthi uSathane wenza sure ukuthi noma sesiphumelele kodwa siphumelela egameni lakhe. It's only a defeated Goliath. Sibonga kakhulu ke mnakethu. Sivule kahle mnakethu sikhuluma ngaye ke Goliath ke namhla kungumsombuluko nje. Ngalesithathu fungidaba ngihlangana nawe sichubeka nganaso ke sihloko nabeke itopic yethu nje lesinayo lesikhuluma ngayo sithi manje nje ngiGoliath lo wahlulwa bese ke siyayivala ke ngalesihlanu. Ngiyethemba ukuthi ke nelisuku lakho nje litawuba lihle kakhulu kanti ke umlaleli nangabe ukuthi ufuna ukukulandzela bhuti ukuthola njani? Abangibamba abantu kuma social network umlungisi bongwa uNkulunkulu makabe nomusa. Singasabi kakhulu ezinye zeinkathi izinto esiyisabile izona ezibeke kulezi zinto esikuzo namhlanje. Siyakhala kubhlungu kodwa mawungakuthula usula inyembezi uthi enough is enough. Mina angikusabi Goliath ake uvele I know ukuthi wanqotshwa bese ubuka uNkulunkulu ukuthi uzokwenzelani. All right, sibonge kakhulu mnakethu fasihlangane nina kanjani ngalesithathu? Noma kanjani.